Unozinto we-Kaizer Chiefs uBruce Mvuma uzichithile iziphakamiso zokuthi iqembu lingase liphazanyiswe imidlalo yeSoweto Derby ezayo njengoba lilungiselela ukubhekana neMarumo Gallants emidlalweni olandelayo weBetway Premiership ngemuva kokudlala ngokulingana neChippa United ezinsukwini ezimbalwa ngemuva kokunqoba okuyisimanga eMamelodi Sundowns. iChiefs sibhekene nengwadla yombuzo wokuthi kungabe igxile ngokugcwele yini emthwalweni wayo weligi. Nokho uMvuma usamile kwelokuthi iqembu lizibophezele ngokugcwele emidlalweni ngamunye kungakhathalekile ukuthi iqembu abadlala nalo linjani. Njengamanje iKaizer Chiefs isendaweni engagculisekile ngayo ohlwini lweligi futhi iyakuqonda ukubaluleka kokuthola amaphuzu uma iqhathaniswa nawo wonke amaqembu kuhlanganisa nalawo athathwa njengasezingeni eliphansi. Umdlalo ozayo weligi neMarumo Gallants uthathwa njengobalulekile ukuze kwakhiwe umfutho ngaphambi kwemidlalo emikhulu. Nakuba iSoweto Derby ngoMeyi 3 isidayise wonke amathikithi futhi ibhekwe ngabofu, uMvuma usamile kwelokuthi yonke imidlalo iphathwa ngendlela efanayo. Ukholelwa ekutheni iqembu kumele lilungiselele yonke imidlalo ngendlela efanayo nangobuchule obufanayo, ligxile ekufuneni umphumela kuyo yonke imidlalo, hhayi nje ukusukumela phezulu imidlalo namaqembu athathwa njengamakhulu.